Utata, umnika ntoboni. Ngekunganyamala phela mina kulayo. Oh, ukunyamala kodwa le phone ngicela ucheck wena. Imessage lokho lapho attendanga sacabanga. Attend wena. Unganyamalali kodwa. Seluwaqalele yabo. Unalithanda kabi phone. Oye, show him the nyash. Nyash. It's a good in China. It's take away, you know. Listen, see, I see. Come on, Saka. Ngathi ngisebenze uba isondele manje isikhathi sakhona. Hayi isondele manje tata. Yona tata, yona tata, yona tata, yona tata, yona tata. Yona tata. Awusosi la. Ngiphelile. Awusayithopa up. Ngigcwalise kahle mina wona. Shapa, ungifaka isosi la. Ujiye pacha pacha. Angithi online lapho Uber Eats. Uber Eats sikhona kwakunini ukukhala uthi Uber Eats and what. Ayitholakala sesikhathi sakhona ke manje. Asitata. Le phone. Ngicela ngomusic wethu. Nansi ngicela. I-take away. Ngicela. Ngalo connectile akekho ngithi. Kodwa bosisi. Ngesiki. Mana ukuconnecta la. Ukuconnecta la. Phela siphele futhi nje mina yabo. Sifisa ukufinyelela. Asenze kanje khehla lami. Awume nje. Khona omunye ophuse. Nike tata. Kanike tata. Abayethe tata, abayethe tata, abayethe tata, abayethe tata. Mana nje ngizakubusa nale plate kuqala. Ngizokunika manje address iba ready wena. Iba ready nge-address. Iba ready njengamanje usho for ukushaya screenshot. Take away iyo leya ngithi. Ithathe sisi umnike umuntu omdala. Thatha umnike, waphosa amasela. Huh? Yeah. Connect lapha. Nansi address. Shaya screenshot. Dule. Nayi address iyo le. Wena uneyilwane, hey. Seku-right. Nkosibusise khehla lami i-address le. I-address le. Mawungayazi Uber Eats. Mawungamazi Uber Eats. Mawuba unalo ulwazi lakhona. Tata unganyamalala, ufuna letuzana. Ufuna ukudlalela igame uyibhekile uyibuka. Well, I want to make money live. Ufuna ukuyenza bukhoma. Ufuna ukuyishaya bukhoma la tata manje. Ngene i-order la. Phinde ngene i-order la. For i-delivery. Ye-WhatsApp 076 778 1714. Ufuna ukuyishaya bukhoma live. Eyiva manje.
Less than 10 minutes. 10 minutes is too much. 10 minutes is too much. 10 minutes is too much. Iba rate lapho lokujana kalokujana. Lathi boss yashota. Lathi uyifake boss. Kuzongena 2 manje. Same time. Same time kuzongena 2 manje. Steak nevoso ngapha. Izinto lapha zikulindile khehla lami. Eyiva manje. Awenze kanje. Everything is on WhatsApp. 0767781714. Yalifaka i-order lakho liyangena manje ngangeni jikela ngale. La Uber Eats. Deliver left and right, right and center, left and right. Nanyama. Nakho nginakho kwamanje. Nabalethi voso bayi-enjoy ta. Inyama engenathanga. Ifutha la ekhaya liyakhishwa. Sikunika into eqondile nje uyayibona. Silwa senza sure. Senza sure. Wena Uber Eats khwela phe wabo ungamsabuza. Oh, ufuna ukwazi ukuthi kubhala ukuthini ku-Uber Eats? Uthi ufuna ukwazi ukuthi kubhala ukuthini ku-Uber Eats? Lalela khehla lami. Mawungena lapha ku-Uber Eats mawunayo uyazi sebenza kanjani. Kubhalwe kanje. Kuyilokhu nje. Lesithombe yiso lezi. Uyadeliver eJimmiston naseJimmiston. Ngiyadeliver khehla lami wena faka iWhatsApp. Faka iWhatsApp wena. Kubhalwe kanje ku-Uber Eats. Khehla lami faka iWhatsApp. Ungalokhu ubuza into eningi. Faka iWhatsApp. Bese siyixoxa. Sikhulume. Ngoba mangithi ngiyabheka la esimeni samandla khona la engafiki khona. Lokujana. I-Uber Eats. Khona la engafiki khona. Ngibonile ukuthi hayi khona la engathi ayifinyeleli khona kahle. Ngicabanga ukuthi sokwe distance ithe ukubaleka kakhulu. Okay, kulungile sifana. Wena ngoWhatsApp ngenzele iplan. Imanzi setata. Bayiza banayo banenyama bayiza bangenamali kodwa bayakwazi ukuyithola. Sazi ke wona ongenamali. Inukela abanayo nabanemali abangenaba izongephuma. Umxolisi usithuthwa kanjani unyama nje ivuthi emva kwami. Uyalazi udaba mina. Wenzani manje? Awebeka ngemuva khehla lami. Wamala isikani umama masekuthiwa. Ubona uma uyabaleka masekuthiwa. Masekuthiwa. Ubawuda. Legend, boy legend. Legend ya ukumnendawo khehla lami ubala lo. Ukhona umunye ufuna address. Confirm apha khehla lami, confirm. Ukhona ufuna address. Nayi address. Ungamsabuza khehla lami. Sondela mkhulu. Ngibhe kwakho mina. Ngakawa ngilinde wena nje. Linde wena mkhulu. Anyama. Uyalazi udaba nje ayami. Sisonke nje.
buka khehla lami ngangawe mina ngilinde wena ngiphethe nani legend ngapha ay legend ngangawe khehla lami ngilinde esheshayo uba ithi ngavele buli ngiyatholakala yini utakatholakala khona walizwapho wena lisestradini libamba yonke into ufuna yonke into ukuswipe hayi ngiyaswipe khehla lami ngiyaswipe ungaze ustress ngokhesh yabo lonto le ungastress ngokhesh mina ngangawe mina ngilinde wena le check mayikhona uyilethe icheck ngizo-eda nje ozira abawu-3 bese ngiyampompa mina i-ede nayo ilethe icheck ungasabi mayikhona eduzane yazi ukuthi uyabuza nje wazi ukuthi uyabuza ngavele ngakhwela phe kwakho namanje usabuzana namanje pumpumu ngathi usabuza hayi mina ngangawe mina ngiredi ngilinde wena khosi hayi nansi address kosibusise sewuyibonile akhuphi wabo tata bayeza manje isikhathi sabo khehla lami abantu kuqala before boyophuza ungadli ungaphuzile ungaphuzi ungadlile ungaphuzi ungazili wenzani manje dlala kuqala awuthi futhi uphinde nguve yasha bapho sha no problem then you posso quella posso te shut up